sihleli nabo abantwana nje kade ngishilo sesizongena kuyona i-social discussion la sobe sixoxa khona ngomoya oyingcwele ukuthi ke usifunzelela kanjani uma usigqugquzela kanjani ke empilweni zethu nanokuthi ke mhlawumbe nasemphakathini sikuyona njalo njalo sobe sixoxa ngawo ke umoya oyingcwele la namandla awo okusifunzelela kuna konke esikwenzayo. Kade ngishilo ukuthi ke angihambi ngedwa kodwa ngihamba nabangani bami igcweleke indlu namhlanje kodwa ke ngizoba nezitho ukuthi ke introduce bona ukuthi ke bawobani. Ngizocela nokuqala nje ngalo la eduze kwami ngasondela uintroduce. Sanibonani, igama lami ngikwenza kuhle ngowakaGumede, ngihlala kaSanti, ngisonta eSt Wendolins Parish. Siyabonga kakhulu. Ungasondela ulandelayo. Sanibonani, igama lami nginguJunior wakaNero, ngihlala kwaSanti, ngisonta eMaroman Parish. Siyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami ngingusiphesidle Nhlapho, ngihlala kwaSanti, ngisonta eSt Wendolins Parish, ngiyafundela umbhabhadiso nomukelo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ulandelayo ungasondela. Yebo, igama ubani? Bonani, igama lami Phelelani Msomi. Yebo, Phelelani. Ngisonta eMaroman St Wendolins Parish. Siyabonga kakhulu. Uphelelani, yes. Ukugcina. Sanibonani, igama lami nguAmahle Dlamini, ngisonta kwaSanti eMaroman Parish, ngifunda eSt Wendolins Primary School, ngungungani Jesu. Siyabonga kakhulu kungani uJesu. Ngade sishilo ke bangani bami ke ukuthi ke sizokhuluma ngomoya oyingcwele. Mhlambe ke masingase ngimbuze ukuthi ke mhlambe ke umoya oyingcwele uyini umoya oyingcwele? Mhlawumbe uma ungasho nje ngamazwi akho ukuthi umoya oyingcwele uyini, ungeza Phelelani ngoba wena uphakamisile usitshele nje ukuthi ngokwakho umoya oyingcwele uyini umoya oyingcwele? Umoya oyingcwele umoya okwazi ukuguqula izimpilo zabantu. Yes, sizwile ngithi bangani? Ngicela simshayele ihlombe ke. Yes. Omunye angasondela yebo Gumede. Ngicabanga ukuthi umoya oyingcwele umoya ocwebileyo kaNkuluNkulu osuke uzosiza abantu. Yes, umoya ocwebileyo kaNkuluNkulu osuke uzosiza abantu, umoya oguqula impilo zabantu. Ade shilo noPhelani, ngicela simshayele ihlombe. Yes, sangalandela umoya. Yes, umoya oyingcwele uyini umoya oyingcwele ngokwakho? Umoya oyingcwele ngicabanga ukuthi into engashintsha impilo yabantu uma behlupheka. Yes, uyayiguqula impilo yomuntu. Yebo, cha simshayele ihlombe. Yes, ungasondela. Yebo. Mina ngicabanga ukuthi umoya ocwebileyo kaNkuluNkulu umphefumulo womuntu ngombhabhadiso. Yes, siyawuthola umoya oyingcwele kuma sakramente. Cha simshayele ihlombe. Yebo sisi. Umoya oyingcwele umoya ocwebileyo onenhliziyo emnene futhi onoNkulunkulu. Yes, wenza inhliziyo zethu zibe mnene, zibe msulwa. Canisheleni ihlombe. Yes, so ikanjalo ke lento ke guys ukuthi ke umoya oyingcwele ke uyikona konke lokho enichazayo, uyikona konke. So mhlambe ke mangase sibheke okunye ukuthi ke mhlambe ke umoya oyingcwele njengoba sesishilo ukuthi ke umoya oyingcwele niyakholelwa kuona nokuthi ke mhlambe uyini. Mhlawumbe singabheka ke ukukholweni kwenu niyakholelwa yini kuona umoya oyingcwele? Ngiyacanga ukuthi i-answer wonke umuntu uyebo, angithi? Yebo. Yes, but kufanele ngichaze ukuthi mhlambe kungani nithi ke nina niyakholelwa kumoya oyingcwele? Yebo? Mina ngiyakholelwa kumoya oyingcwele ngoba ukwazi ukushintsha impilo zabantu, njengokuthi umuntu obulalayo akwazi ukuthi amhlehlise kuleyo nto, nabantu abaphuzayo abayekise kulezo zinto. Yes, so ngempela guys siyasibona ukuthi ke emphakathini kunabantu abenza izinto engezinhle. Umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi ungenelele umthinte lo muntu lo ashintshe. Yebo? Ungasondela? Yes. Yebo, ngiyakholelwa. Ngoba umoya ongcwele ungashintsha impilo yomuntu uma behlupheka.
Yes, ukukholwa kwethu kungayishintsha ama-social challenges esinawo njengokuhlupheka, indlala, zonke lezo zinto lezi. Umoya oyingcwele ungaba ukufunzelele kulezo zinto. Siyabonga Yesu, umoya oyingcwele uyakholelwa kuwona. Yebo ngiyakholelwa kuwona ngoba ushintsha izimpilo zabantu futhi bathole lento abayifisayo. Yes, into kade sishilo ukuthi nje uma sithemba ngempela. Yebo, Phelelani? Yebo, ngiyakholelwa umoya ongcwele ngoba ungakwazi ukuguqula impilo zabantu abahluphekayo nabantu abadutshulwayo nabagwazayo. Yes. Kuzona zonke inkinga umoya oyingcwele uyaba naleso sandla leso. Yes. Yebo, ngiyakholelwa kumoya oyingcwele ngoba uyakwazi ukushintsha izimpilo zabantu futhi ubuye uguqule izimpilo zabantu abazama ukungena ebugebengweni. Exactly. Ngicanishe leni ihlombe nonke guys. Yes, so lento ikanjalo ke. Ukuthi ke mhlambe ke masingabheka ke ngase sishilo ukuthi ke niyakholelwa kuona nasenafakazi nokuthi uyini umoya oyingcwele na uchaza lento inichaza kahle kakhulu. Mhlambe masingabheka manje ukuthi wena personally sekwakufunzelela yini umoya oyingcwele, mhlambe kwaba khona izinto ozenzayo mhlambe ufunzelelwa uwona umoya oyingcwele. Mhlambe uma ungasixoxela nje ngizoqala ngokuwena Gumede then siqhubeke njalo ke. Ngiyasondela yebo. KwakunguLwesihlanu kuyisonto lenhliziyo kwakukhona ugogo owayefike early kwasho ukuthi ufata wayengakuphumi nabazalwane babengakufiki. Wayesejika esebuyele endlini. Kwasho ukuthi abazalwane this time esuke sithela kwayeMande beqhamuka. Ngase ke sengimjaha sengiyakuyena sengiyomlanda sengisho ngathi sibuyele esontweni. Yes, sibonga kakhulu na understand neza ukuthi kwenzakalani echaza la ukuthi waqhuquzelwa kulolu thando ukuthi nanga umuntu ezophuthela ukuthola imhlatshelo wemisa. Masiyazi ukuthi ngithi imisa kunamkhuleko odlula yonke imkhuleko. So ndwade nisho ukuthi umoya oyingcwele uyasisiza. So nambona kulento lo uGumede ukuthi ke useyagijima manje uyosiza lo muntu lo osezophuthela lo mhlabiso lodlula yonke imhlabiso. Yebo ngasonda nawe uxoxe. Mina ngahlangana nomuntu ephuma esontweni. Bashlatshwa isipikili enyaweni wangathola usizo. Ngamsiza ngamkhipha isipikili kodwa ngashawa ukuthi ngengikwazi ukumlapha ngoba wayeselimele kakhulu. Yabo. Ay nawothi wasebenza kakhulu lento lo wakhipha umuntu isipikili. Isho ukuthi fanele ube udokotela ke. Yes. Yebo ngasiza. Yebo Ngasiza umuntu ngomsebenzi wakhe wesikole ngoba wayexakekile, ngamsiza ngamtshela izinto ukuthi ayibhale. Akubona ukopelisa lokho guys. Asikhulumeni iqiniso. Asikhulumeni iqiniso akubona ukopela umkopelisa. Cha, angimtshela lokho ngoba enga-understand. Hayi, namkholwa. Alright, siyabonga kakhulu. Yes. Yeah, ngamsiza umuntu. Yes. Wayehlupheka. Yes, kanjani? Wayengenakho ukudla ngasenginika. Wamamisa amasemijako isikole. Yeah. Oh hey, hayi. Sonke siyafola amasemiji la. Yes. Mina ngisiza umuntu esikoleni owayenganawo amasemiji ngamupha wona, mina nganginawo ngamupha. Awu siyabonga. Kancanishe leni ihlombe. Yes, so ikanjalo ke indaba kumoya oyingcwele ukuthi ke uyakwazi ngempela ukuthi ke ube nento ukuthi uyayitransforma impilo zethu, ube nomthelela, ube ne-influence kwizinto esizenzayo. Sezwana ngithi bangani? Yeah. Yes. Mhlawumbe masingabheka la kumoya oyingcwele. Kumoya oyingcwele uba ukhumbulayo mhlawumbe asibhene eBhayibhelini. Nayazi indaba kaJesu angithi inkathi ebhabhadiswa. Konje uJesu wabhabhadiswa ubani? Yes. Wabhabhadisa uJohannes. Yes, wabhabhadiswa uJohannes. Ngenkathi ebhabhadiswa uJesu, kukhona into eyehla eyayisilwane. Kwakuyini le? Yebo Phelelani? Sondela bakuzwa? Ijuba. Ijuba.
Yes, kwaba yijuba. Ngenkathi lehla ijuba ngoba ilona phawu lolunye lamoya oyingcwele. Ngenkathi lehla ijuba kwazakala izwi. Uba ukhumbula ukuthi izwi lathini ngenkathi kubhaphathizwa uJesu. Lathini izwi? Yes. Izwi elazwakala lathi le indodana yami. Yes, lena indodana yami. Lasho njalo izwi. So ijuba olunye uphawu lani lomoya onjani? Ongcwele. Yes. So kade esho noGumede ukuthi lapha eLatin kukhona indwangu abayindlalayo enophawulani lejuba. So njalo uma ubona lelo phawu lejuba lelo uzobe kuuphawulani lomoya wani? Ongcwele. Yes, umoya ocwebileyo noma umoya oyingcwele. Mhlawumbe okunye lesingakubheka masithandaza njengamaKatholika angithi yathi siqala ukuthi sishaya isiphambano sithini ngegama kaYise benendodana nomoya ocwebileyo. yes indaba sisibize lezi zinto lezi ezo3 uba igama loyise indodana nomoya ocwebileyo ungabe mhlambe uJesu ngokwazi kwakho uyindodana kaNkuluNkulu noma uNkulunkulu nithini? Yes. Uyindodana kaNkulunkulu. Yeah. Ufuna uyathini? Indodana kaNkulunkulu. Akayena uNkulunkulu. Lithini iculo manje Jesu uNkulunkulu wami. Uyindodana kaNkulunkulu abuye abe uNkulunkulu. Ha. Aphinda umoya ingcwele futhi. Ukhona okunye ufuna uku-add kuhlukile ungasondela uzosho. So nibona kanjani? Okay, sekukhona abantu abawuthuna manje usuthe wena uNkulunkulu undodana umoya ingcwele into eyodwa konke lokho. Wena umi uthini? Uma ucabanga ngokwakho ngabe usuyindodana uma uNkulunkulu ubona kanjani? Nakuthiwa khona umoya ingcwele futhi. Ngibona ngathi uyindodana kaNkulunkulu. Ngobani? Ngoba ngoba izwi lithi lo indodana yami angithi yakhumbulisi lathi lo indodana yami. So nangi kodwa ukuthi uNkulunkulu futhi yebo Gumede ufuna uku-add. Mina ngicabanga ukuthi uyindodana ngoba akafani noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena wadala izulu nomhlaba wayeseletha indodana yakhe emhlabeni. So shuthi ke ukade echazile lento le umsomo ukuthi uyikona konke. Kodwa ke mhlambe anikho wrong ni right nonke. Kodwa ke ubutheni uphinde ubachazele kade ukushilo. Uyindodana kaNkulunkulu abuye abe uNkulunkulu maseba umoya ocwebileyo. Yes, lokho sikubiza ngani ngeHoly Trinity, ububuthathu obucwebileyo. So uNkulunkulu uyedwa kodwa wayibonakalisa emhlabeni ngeziqe engaki ezu3. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu uNkulunkulu Umoya ocwebileyo. yes. So iwona ke le ehlangene ngawo namhlanje. So nomoya oyingcwele nawo ke uphathe niphasele ubobukhona baNkulunkulu. Kade nichazile ukuthi ke kusona zonke izinto enzenzayo umoya oyingcwele usuke unifunzelele. Sokubani lo sokuNkulunkulu uqobo lakhe losuke eniqhuba. Sezwana. Yes, so uNkulunkulu ukhona. Ethi niyabona manje uNkulunkulu ukhona empilweni zethu ngaso sonke isikhathi. Yes. So ngizothanda ukuthi ke sibambeni lapho mhlawumbe ngizoneza lethuba ke leli ukuthi ke nidlulise amazwi okuvala kubangani bethu abasemakhaya. Ungasondela usho nje just a short message uvalelise kubangani. Ngiyabonga ngokuthi nisilalele nokuthi futhi sibonge nomalume Sibungu ukuthi asifundise kabanzi ngokwezokholo. Yabonga. Siyabonga message yakugcina. ngiyabonga ukuthi nisilalele indaba yaNkulunkulu futhi nigcine le ndaba. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Amazwi akho okugcina kubangani abanilalela emakhaya. Mina ngithi ngiyabonga ngokusilalela lento esikhulumile ngomoya ocwebileyo. Yes, masondela. Ngiyabonga ngokukhulu ukusikhandla ukuthi nisilalele babukeli. Siyabonga kakhulu. Yes. Siyabonga ukuthi nisibukele
ngokwezekholo nani nalapha emakhaya ngathi ningaya esontweni laba bangayi. Siyabonga kakhulu. Ngicela sivayiliseni sonke nisho ukuthi nisale kahle balaleli emakhaya. Nisale kahle balaleli emakhaya. Dankie, siyabonga.